Ngikubingelele mlaleli ekhaya, ngiyathemba uyaphila. Siphinde sikwamukele eMuzi Wandile TV. Bengicela uma uqala ukubona leli page upress usubscribe button. Kungaba injabulo yokubona upressa usubscribe button. Bafanise iMK nezintombi ezilishumi iphaphama isihambile eKZN. I-IFP yenze umzekeliso ngokushweba kwe-MK KwaZulu-Natal nesimo sezintombi ezinhlanu kulezo ezilishumi okukhulunywa ngazo eBhayibhelini ezozela zashweba ekutholeni umyeni. Iqembu eliholwa uhulumeni wobumbano ophethe KwaZulu-Natal, i-IFP, lithe ukungaphathi kwe-MK esifundazweni kuyafana nokwenzeka ezintombini ezaphuthwa umendo ngenxa yokuthi azizange zawaphatha amafutha okukhanyisa izibani zazo. I-MK iyona-ke eyathola izihlalo eziningi esishayamthetho saKwaZulu-Natal njengoba inezihlalo ezingu-37 kwezingu-80, kepha esifundazweni siphethwe ngokubambisana yi-IFP, ANC ne-DA ne-IFP, abezihlalo ezingu-41 uma behlanganiswa. Ngesikhathi kunenkulumo-mpikiswano esishayamthetho izolo, amalungu e-MK akhale ngokuncishwa ithuba lokuphatha iKwaZulu-Natal yize kuyiyo eyathola amavoti amaningi esifundazweni. Inkulumo-mpikiswano ibibizwe ukuzoxoxa ngenkulumo eyethulwe uNdunankulu Mnu Thami Ntuli ngoLwesithathu. Ohola i-MK esishayamthetho uMnu Dix uthe uNtuli akafanelwe ukuphatha esifundazweni. Wathi uzosuka maduzane. Abantu bakwaZulu-Natal bavotele i-MK ngobuningi ngokuhlakanipha kwenu namaqembu enibambisene nawo naphuca i-MK ithuba lokuthi iphathe esifundazweni. Angeke sisebenzele phansi abantu bakwaZulu-Natal abavotele i-MK, sizoqhubeka silwe. Ukungaphathi kwethu kuyinto yesikhashana. La mazwi ananelwa elinye ilunga le-MK uMnu Sithembiso Magubane okhale ngokuthi alikho iqembu elisondele ku-MK ngamavoti KwaZulu-Natal. I-MK yathola amavoti angaphezu kuka-1.6 million KwaZulu-Natal. Iqembu elilandelayo, i-IFP, yathola amavoti angaphezu kuka-600,000. Ilunga le-IFP uMnu Mtomuhle Khawula lithe abe-MK kufanele bazinuke amakhwapha ngokungaphathi kwabo kuKwaZulu-Natal. UKhawula uthe njengoba lingekho iqembu elanqoba ngamalengiso KwaZulu-Natal, wonke amaqembu kwakufanele angene ezingxoxweni zokubusa ngokubambisana. Izandla zazivuliwe kuwo wonke amaqembu ukuba axoxe, kodwa kwabakhona akhetha ukungaxoxi ngoba nakhu ayekholelwa ukuthi wona alunqobile ukhetho. NaseBhayibhelini kukhulunywa ngezintombi ezilishumi kuyashiwo ukuthi zozela zalala ngesikhathi zisalinde umyeni. Kuyasho ukuthi lezi eziyihlakaniphi zaphatha amafutha okukhanyisa izibani awanele lezo eziwula ezawaphatha amafutha. Elinye ilunga le-IFP uMfuthulasizwe Buthelezi lithe ukwakhiwa kohulumeni waKwaZulu-Natal kwakungeke kuvinjwe yiqembu elinezihlalo ezingu-37
abantu be-MK kufanele bafundiswe ipolitiki. UNtuli uthe angeke kuyisize ngalutho i-MK ukubalisa, wathi kufanele ingakhohlwa ukuthi ayizange inqobe ngalesigameko. Bengicela-ke mlaleli ekhaya ukuthi upresse u-subscribe button ukuze ngizokwazi ukukunika ezinye ezilandelayo nami ngikwazi ukuba nomfutho. Ngiyabonga, nisale kahle.